Ready? Yes, I'm ready. Sure, mfethu. Okugcina lokho. Sikuphindele. Angimuzi nokuthi uthini lo muntu lo. Sure, mfethu. Sure, mfethu. Oshaka lo. Okay, wrong. Okay, 5. Ukhuluma ngapha, ngifuna ukukhulumelana. Okay, usezokhuluma phambi kwakho. Akeze la phambi kwami. Usephambi kwakho. Uthini? Sure, mfethu. Umphathe lo. Okay. Okay, usembambini. Next. Akeze la phambi kwami no. Right, usephambi kwakho. Ndika la phambi kwakho. Yeah. Okay. Takas. Sweet. Okay. Who's next, guys? Takaso. Can you repeat again? Yes. Takaso. 5 Noma ngalazi kamla kodwa ngasho ukuthi wena gelo ngosibe esibomvu. 1 0. Ubani? Alazana umfundisi nalo abazali. Okay. Next. Khawazana. There was. Awuphinde futhi. There was. 5 4 3 2 Ilokho lade ngimusho. Mepo. Hayi umtholile. Yebo. Next. Awuto. Okay, next. Leta yomzulu. Next. Ngisho. Leta yomzulu. 4 3 2 Lo mshado omncane wa X lo. 0 wrong. Lovers. Hey, Okay, next. awuphinde. Akusuma yalo. Again. Lo mshana wa X lo akusiyena lo. 5 4 Lo mfana lo omncane lo upofu lo nobani lo ba. Oh, no. Eh. Okay, next. Yakaza. Akusumpilo lo. Okay, another clue tena. Sokugcina. Awuphinde. Yakaza. Afuthi awukhulume lapha kwami. Yakaza. 3 2 1 0 Asitumeli phone lo. Next. Cisha liphone, okhalela phone. Yakaza. Siyaphinda futhi. Awuphinde. Takaso. Awusumpilo shlo. Okay, next. Can you have next? Yes. Next. Yakaza. Wagcina. Yakaza. Akusuma yalo. Okay. Next. Selu manja, ifanele. Okay. Then, okay, sasinaya. Talk. Anathi. Okay, nang. Okay, nagladelayo. Someone. Awuphinde. Phinda. Someone. Lo mshana kanti uphinda ngaka. Akuselo mfana wa X lo. Oh, yeah. Sawokuqala uthi sibuku bawungakezi. Okay, phone yakhe khala. Okay. Olandelayo. Oh, sesinaye. Sasinaya. Okugcina lo. Dozo. King of Gopa. King of Gopa sizoza kasekho omunye. Shwa kasekho. Asimbamba lo. Bangakhabashwe benu. Sakuphelela. Okay, sinako ukugcina. Sinayo. Boss. Dozo. Kalkelo ka X lo. Okay. Sabanje. Lo baba shwebile. Okay, akamazi. Oh, Wona igeje ngephusa wena mfethu. Hallo mfethu. No Bhuju. Awu. Bengizwe siyake ngitshela buwa. Okay, Mepo on boss. Sesicishe lo edlalayo. Khuluma imala. Khuluma ke. Mepo. Okay, next, correct.
Niweza number card usuthuliwe. Niweza number. Then uyeza. Don't waste time, guys. Number. Okay. Quiet. Imala sikubone. Okay. Someone. Yo. Repeat. Usho ukuphindela. Umphinde. Someone. Yo. Ngathi waka bani? Yo, yo. No clue, guys. Usho ufuna clue sokuya 1. Okay, mphathi kongikhumbuza lo ongasalo khuzi yes ngathi wakhona. Oh, umuntu X, okay, wrong. Accent put wakhe. Okay, imuzi isho ukuthi ubani ntele? My name is Zothana. My name. How am I? Okay. Akamthola kuZothane. Asithola landelayo. Na ushintshela nawo izwi. Olandelayo guys first. Okay, now sesimtholile. Sawubona. TK. Okay. TK. Phinda futhi simnikeza ukugcina. Sawubona. Yo. Hayi. TK. 5 4 3 2 1 zish. TK angazi. Umpilo. How am I? Umpilo in the building. Okay, next. Ngisanishintsha amazwi. Sibambe kahle hayi. Engizothola 1 nje yini ngisona. Okay. Sesinaye. Mapo. Mapo. Seshi. Yo. 5 4 3 Yo bani lo. 1 Ayingeke. Phelile. Bani. Ntokozo. Next. Mapo. Ndoni. Okay, next. At least we have 2 now. Unjani? Yay! Umphindela. Unjani? Yo. 5 Ishimengasena no sis iTom lela desela. Wrong. Tele. We love us. Ishimengasena. Okay, next. Iba uyilolo ngicela umuzubani. Okay. Akuzomoya. Yebo. Guys, Peter Foot. Yebo. Dage Angeke baba usho something yekushintsha izwi. Sawubona. Okay, ngathi childish kodwa ngathi ukudika kayena ubani kade ngiqale At least 3. Sengenile ngesi. Mepo? TK. Hawu. Sena 3 guys. Sefikile. Akafuna ukukhuluma. Next. Nikeza umunye. Was search. Mepo. Anat. So, well, we can try decision, you guys. Okay, next. Mepo. Aya. Okay, wrong. Hawe. Umphindela. Mepo. Mphathi yo angibazi bonke. Maybe ish. Yo ayinhlulekile. No. Okay. Bengamazi. Next. Sawubona. Aya. Maya. Okay, this we have 4. Bonga kahle. Banga kahle. Oh. It's okay. Mepo. Umphindela. Mepo.
Yo. Yo. Tape. 4 3 2 Okay, ntokozo ngingasentokozo ngihamba. akekho ngakasho ukhona oyedwa Yebo. Umphathi. Sawa. Ombaba. 5. Thank you. Sit down. Sengizwa la ngabantu bethu yakhuluma ukhuluma ngami Sengizwa la ngabantu bethu yakhuluma ukhuluma ngami Sewuvele wafola uqala ukungibona inhliziyo ishaya mawolololo Wavele